Ngalenkathi sengine ID umalume wami wathatha iID yami ngokungemvume yami futhi eyongijoinisa omunye womasingcwabisane bakhe kusho ukuthi engavumelananga nami. Ukuthola kwami lokhu ngakuthola ngalesi sikhathi sekunengxabano phakathi kwakhe nomalumekazi ngoba kwaba khona nje ingxabano enkulu impela eyadalana nokuthi beze begcine bobabili begcine bengasahlali ndawonye begcine sebehlala ngokuhlukana futhi umalumekazi nami njengomuntu othe ubesethe ukuphulaphula mangihlala naye ngimbuza ukuthi kwenzakalani aqala ngixoxele istory sabo esibaxabanisile ukuthi Sanibonani babukele emakhaya, igama uNtokozo wakadludla ngaphansi kohlelo iNethezeka TV. Siniphathele udaba oluthanda ukuba bucayi. Isihloko sodaba lethu namhlanje luthi wahamba kanjani ekhaya. Babukeli ngiphathele ubhuti la. Okwamanje sizombiza ngoanonymous. Bhuti, siyakubingelela ohlelweni. Ngibingelele basazana ngiphinde ngibingelele nababukeli emakhaya. Unjani bhuti? Ngiyaphila sengiyezwa kuningi. Siyaphila. Bengicela bandla ukuthi unabela ababukeli emakhaya ukuthi yini eyadala mhlambe ukuthi ubhuti azagcine ehamba eshiya ikhaya. Sisi kuthanda ukuba nzinyana kodwa ke ngoba mangibuyela nasemumva ecabanga into zasemumva uvuka nomunye kodwa ke mina nginsizwa esuka endaweni yasemandeni noma ngeke ngachaza ukuthi kephi nasemandeni ngoba indlela engahamba ngayo emandeni ayinhlanga andinamanje ngisengaba ubungozi ngisengaba sengozini mangase ngitholakale ukuthi ngikephi nendawo njengamanje emandeni siyazi vele ukuthi kuneyindawo khona osithele khona uChepisi khona indawo nje eziningi lapha cha mntana sekhaya into eyangisusa ekhaya isimo sasekhaya ngangihlala nomalume nomalumekazi sengithe ukuthi ke futhi ukukhula kancane kunezinye izingane zasekhaya ngoba abazali base bengasekho so ekukhuleni kwami kusho ukuthi kwafika isikhathi sokuthi ngibe ne-ID sihlaya nomalume nabo ke kuyibona abadala ngalenkathi sengine ID umalume wami wathatha iID yami ngokungemvume yami futhi eyongijoinisa omunye womasingcwabisane bakhe kusho ukuthi engavumelananga nami. Ukuthola kwami lokhu ngakuthola ngalesi sikhathi sekunengxabano phakathi kwakhe nomalumekazi ngoba kwaba khona nje ingxabano enkulu impela eyadalana nokuthi beze begcine bobabili begcine bengasahlali ndawonye begcine sebehlala ngokuhlukana futhi umalumekazi nami njengomuntu othe ubesethe ukuphulaphula mangihlala naye ngimbuza ukuthi kwenzakalani aqala ngixoxele istory sabo esibaxabanisile ukuthi kwasuka naphi ngeke ngihlale phe kwaso la ngoba angizele sona isiqondene nami ukuthi ilokuzana umalumekazi ngenkathi sengixoxela wangixoxela nanokuthi nawe nje ubusahleli lapha ekhaya uhleli usengozini wayefisa ukungitshela kodwa engazi ukuthi uzongitshela kanjani. Umalume wasengixoxela istory ukuthi umalume wakho wathatha iID yakho wahamba wayokujoinisa umasingcwabisane washo ukuthi kulo masingcwabisane ukuthi mayise-claim ngazi noma kwakuthiwa ngisakhumbula amamiliyoni noma uzothola imiliyonini uma lelo lunga lelo selishiye selishonile yabo. Ukuthi ke ngaleso sikhathi ke umalumekazi engixoxela ngaleso story ngalokhuzana ke ngaqala ke nami ngathuka ukuthi awu kanjani kwase kwenzeka kanjani lokho ngoba phela umalume wami umuntu engiphila naye ekhaya. Ukuthi mangimbuza malumekazi wangitshela futhi nangezinto ezibonakalayo ukuthi wena umalume wakho kulezi insuku unokuhamba nawe kanjeni ematshwaleni nihambe niyophuza umalume wakho wena kulezi insuku njengamanje usakugadile uhlala nawe futhi ukuthanda kakhulu. Hayi mangithi nami ngiyalalela uthi umalumekazi kunemoto ekanje eyake yafika lapha ekhaya wayichaza ke le moto ukuthi imoto ekanjena wasinda ngokuthi ngalelo langa wawungekho kushuthi nabo kushuthi nomalumekazi mhlawumbe ngalesi sikhathi wayesekhona naye ekhaya ngicathi lokhu kwakwenzeka naye wayesekhona
wasinda ngokuthi wawungekho labo bantu base bethunyeliwe kuwena ukuthi bezokushaya. So ngathi mangixoxa lesi story malumekazi ngabona ukuthi hayi cha impilo yami isisengcupheni, indlela yokuthi ngiphephe noma ngiphile ukuthi angisuke la ekhaya ngihambe ngibone ukuthi ngenza kanjani. Bona uphilizisana phakathi kwakho nomalume okuyikhona mhlawumbe kwadalela ukuthi mhlawumbe uzogcina usushiya ikhaya. Eqinisweni okwangixosha ekhaya nokwangisusa ekhaya ikhona lokho engikhuluma ngakho ukuthi ngangingasekho elokhuzaneni ngangingasaphephile, kodwa ke phela ngangiyingane egcekeni ukuhilizisana noma ngangingamphenduli kwakuye kube khona phela uyazi ukuthi sizingane siyabuye sibhedda abazali bekuthethise njengoba kwase kuyena umuntu omdala okhona ekhaya. Mase mangibhedile mhlambe ngibuye ebusuku ebenakho ukungithethisa njengomzali mhlambe sengathi lokho kasuka kwakhe okwakuba khona, kodwa for ukuthi kube khona nje ukuthi ngize ngithathe ilokhuzana imithwalo yami ngisuke ekhaya cha kwakungayilokho okwangithathela nje ngize ngithathe imithwalo yami ekhaya lokho ukuthi ngase nginesiqiniseko futhi sengithole nanomuntu ababezwana naye kakhulu ukuthi kunento ekanje engase ingehlele. Kuyazwakala futhi kuyazwakala uma ngithi nje uqhubekela phambili uma ngabe kuthiwa futhi mhlawumbe ekhaya kuba nemisebenzi noma mhlawumbe kuba khona oshonayo ubhuti mhlawumbe uyaya afike yini ekhaya ayobheka noma kuba kanjani awucela sinabele nje abantu eqinisweni nje engalibeka enkosazana ukugcina kwami ekhaya nokugcina kwami ukunyathela emandeni ngagcina ngaleli yalanga ngithola ukuthi kunesimo esikanjeni esingase singehlele njengoba ngilana nala engikhona engeke ngaze ngasho ukuthi ngiphi ngoba ukusho kwami mhlawumbe kusengenzeka ngilandeleke ngoba mhlawumbe nginesiqiniseko sakho umalume mhlawumbe usaphila and mhlawumbe akangikhiphile namanje kumshwalense ungathola lo mshwalense namanje usuvuthwe kakhulu ke kunaqala ke manje yabo. So into edala anginyatheli kwakunyathela ekhaya uma kukhona izinto ezivelayo kanjalo ngoba ngiye noma engasahlangani into zami sengibona ngiye kwababhekayo kwabahlolayo besho bethi hayi mhlawumbe into engakusiza ukuthi ushone emanzini bengithathe bengifake emanzini bengithandazise ngendlela abenza ngayo. Kukhona ke ngesinye isikhathi ke la engake ngaba khona nenkinga eyayidinga ukuthi ngiye ekhaya ngase ngathi mina kodwa ngase ngamxoxela ke lo muntu engangikuyena ukuthi cha ekhaya nginenkinga kanje wase wathi lo muntu okungenani ke thola isihlobo thola isibongo fana thola umuntu owusibongo fana wakho ongakwazi mhlambe ukukusiza ozothi mayifika amemeze abantu bakini. Hayi ngangempela masifika ke khona lapho hayi kwafike bangimukela kahle kwelinye lamakhaya bafike kwenzeka kunezinto ezinye izinto ezithi mazidinga ikhaya ngoba basho ngafike ngabaxoxela ngale story basho bathi uma kunesimo esidinga ikhaya ubofika lana ngoba vele sindawonye yabo kuba kuye kube into kanjalo nje cha ukuphindela ekhaya ngisho ngabe kuthiwa kushoniwe angazi ngoba akekho umuntu engisaxhumana naye walapha ekhaya eMandeni ngoba eMandeni ngizothi ngiyaxhuma mhlambe kugcine kufika nakumalume so angisaxhuma umuntu akukho engikuzwayo ngekhaya njengamanje ngoba nami akukho abakuzwayo ngami. Kuyazwakala bhuti ngabe ubhuti unabo abantwana okanye uganiwe uma ngabe bekhona abantwana futhi eganiwe uma ngabe kuthiwa kuyenzeka mhlambe umntwana uyagula kudinga ukuthi mhlambe njengoba usho nje ukuthi uyaya kubantu ababonayo uye kumuntu obonayo athi umuntu obonayo kudinga ukuthi umntwana ayoshisela impepho ekhaya kulezo zimo ezikanjalo ungabhekana kanjani nazo njengoba ungakwazi ukuya ekhaya? Ngasekhaya eMandeni la engisuka khona ngahamba kahle ngangakabe nabo abantwana kodwa lana usekhona oyedwa noma singakafiki isimo sokuthi adinge ikhaya kangako kodwa ngesizathu sokuthi kuleli ikhaya lele ngithilisha abangamukelile kulona ngingathi makudingeka ukuthi umntwana ashone ekhaya ngingathatha naye ngimyise khona ekhaya ngimyise khona ngimcelele nakhona ngoba bathi konke engikudingayo uma kudinga ikhaya
bona bakhona bavule izandla ngoba nakhona makuba nemicimbi baye ngifike khona ngilekelele nami njengomfana wakhona kungabi nankinga kahle sengingacishe ngikuthathise njengendawo yasekhaya nabo ke kodwa angibaxoxelanga ukuthi ngisuka phi naphi ngabatshela nje istory kodwa ngangabatshela ukuthi ngisuka phi naphi ngoba angifuni nokuthi kuvele kancane ukuthi ekhaya kanjani ngoba bayohamba beyichume lento mhlambe begcine bechumana nalaba kugcine mhlambe kuvela mhlambe nakumalume so kwabona angibatshelile information ecwele ngoba hayi impilo yami ngiyibona isengcupheni kakhulu lapha kumalume. Hayi siyezwa futhi siyabizwa udaba lakho and siyazwelana nawe. Mhlambe ubhuti ikuphi afisa ukusizakala ngakho? Engathi nje ngingafisa ukusizakala ngakho angazi ukuthi ngingakubeka kanjani kodwa angazi ukuthi ngingathi kuphi kodwa njengoba nami ngifikile nje la ohlelweni ngiyalidinga usizo because ekugcineni njengoba ngishilo ukuthi lapha ekhaya ngingashiya abafowethu abancane nosisi abancane engingazi namanje ukuthi bangakanani mhlambe kumanje abangasazi istory sami ukuthi yini eyadala ngibashiye mhlambe bona bazi ukuthi umfowethu wavele wakhetha ukushiya nje sisodwa kanjena sizintandanazi ukuthi abazali abasekho kodwa yena emdala vele wakhetha ukushiya kanti akukho njalo. Ngiyafisa khona ukuxhumana nabo kodwa ukuthi ngizoxhumana nabo kanjani bazi kanjani ukuthi ngisekhona angazi kodwa ke ukuthi angazi ohlelweni ukuthi kubaphathi behlelo ukuthi ningangisiza kanjani mhlambe ngigcine ngibabonile kodwa futhi ekubaboneni bakwami kungaveli laphana bekuze nabo ngibaxoxele istory ngoba mhlambe ungathola ukuthi omunye wabo nabo ukhona osesengcupheni lenge kuyona kodwa ngezathu ukuthi ngila angikwazi ukumvula amehlo ngimtshele mhlambe ngigcine ngiluza elinye lamalunga omndeni wami ngibe nginalo ulwazi kuyikhona ukuthi angikwazi ukufinyelela kubona ngibatshele. Kuyazwakala sengiphetha nje ubhuti ngabaqashisa kanjani mhlawumbe ababukele emakhaya mayelana nemshwalense le mhlawumbe ethathwa abantu bengazi? Cha Nkosazana lo mbuzo bengingawulindele ngoba unzima kodwa akululu ukuphendula ngempendulo eqondile ngalombuzo ngoba imshwalense yona ibalulekile ngoba iyona ndlela esiza ukuthi kufihleke imndeni yethu ngesizotha nanokuhlonipheka. Akulula futhi ukuthi ngitshela abantu ukuthi abanqabe ukuthi bejoiniswe imshwalense yabona leyo nto kodwa engingakusho nje ukuthi abantu kufanele belokhuzane bezame nabo ukubheka mhlambe inhliziyo yomuntu ukuthi lo muntu lona ongifakile ukanjani especially futhi kule mshwalense lena ekhipha izumbulu kakhulu efaka imali ekhipha imali kakhulu bebheke futhi nakubona ngoba akulula ukubona inhliziyo yomuntu ukuthi lo muntu njoba engifaka lapha ya ngoba ufuna ukuceba ngami noma ingoba engifaka ngesihle yabo akukho nje mhlambe engingathi ngakubeka njalo kodwa nje ukuthi naye umuntu nje ayibhekele nje naye ngoba imndeni yethu vele yaziwa yithina ukuba unawe uyakwazi ukubona umuntu mhlambe ongalungile nomuntu olungile kodwa nje ubheke nawe uyabaza abantu emndenini abathanda imali ukuthi lo mhlambe ngifaka ngoba nakhe efuna isheleta kakhulu. Siyami ukuphela la. Sibonge kakhulu kubhuti ngodaba lakhe olithintayo. Uma ngabe ukuthi kukhona mhlambe omunye kubabukeli onodaba oluthi alicishe elifane nolikabhuti angasithola einkundleni zokuxhumana ku-Facebook, YouTube na ku-TikTok ngaphansi kohlelo iNethezeka TV. Siyabonga.